Ngiyanibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu. Nginibingelele kakhulu emakhaya. Siyajabula ukuphinde sihlangane futhi namhlanje egameni leNkosi. Amen. Namhlanje ngizokhuluma ngendaba ethanda ukuphuma eceleni bazalwane. Ngizokhuluma ngendaba nje ehlukile. Ngizokhuluma ngendaba ehlukile yet ayihlukile futhi ngoba ngizokhuluma ngento eseceleni ukuthi ngizokhuluma ngocoach. Hallelujah bazalwane. I-title message yami ithi work with your coach. Basically ngifuna ukukhuluma ngocoach namhlanje bazalwane. Ngiyayithanda indaba kacoach bazalwane kakhulu ukuthi ucoach umuntu esingathi masimchaza singamchaza ngendlela eziningi. Ucoach umuntu o-understanda into asuke ecoachela yona. That's number 1. Usuke understanda. Number 2, usuke in most cases lowo muntu usuke sedlulile kuleyo nto usuke wayenza yena qobo lwakhe wakwazi ukudlula kuyona wabona ubunzima bayo wabona futhi nendlela futhi yokudlula ezintweni eziningi asuke edlule kuzona. Let's say for instance khuluma ngebhola. Ucoach webhola isikhathi esiningi ucoach abasuke bekhona ucoach abadlala ibhola ucoach aba-understanda ama-game ba-understanding because babile kulento bakwazi ukuyibona ba-understanda izinto mayelana nako ukucoacha nayo lento futhi abasuke bedilana ngaleso sikhathi. Amen. Izwi kaNkulunkulu kuFilippians chapter 4 verse 13 uthi I can do all things through him who gives me strength. You know ngithe ngifunda leli izwe lijwayelekile ngiyalicabanga leli ukuthi yazi umuntu ongalisho kamnandi mangisacanga indaba kacoach ukuthi umuntu owenza into noma umuntu odlala ibhola noma kuthiwa wenzani angakutshela ukuthi mina mangangena egroundini ngingenza yonke into ngoba lokhu uyena ongicoachayo uyena onamandla futhi ungicoacha ngalendlela ukuthi ngine-confident ukuthi mange ngangena kwi-field ngizokwazi ukuyenza lento ngoba ngendlela angicoache ngayo iyona ndlela ezokwazi ukungenza ukuthi ngikwazi siyenzeke lento. So une-confident uba ne-confident yalo muntu osuke coacha ukuthi lo muntu ongicoachayo uyalazi record lakhe uyam-understanda ngaleyo ndlela usuya-understand ukuthi okay ngingakwazi ukuyenza lento. So indaba kacoach ngiyithanda kakhulu ukuthi isikhathi esiningi ucoach uma ngabe ezocoacha usuke ebekiwe kunomuntu osuke ngaphezulu kwakhe ku-rare ukuthi ucoach kube uyena mnikazi waleyo nto but in most cases kusuke kunomuntu ongaphezulu kwakhe mase kubekwa ucoach ngoba ucoach lo usuke ngaphezulu usuke emthembile lo ambekile ukuthi mangibeke lo lento uzokwazi ukuyenza ngale ndlela asuke efuna ngayo lo usuke ngaphezulu kwakhe. Same thing applies kuthina abantu bakaNkulunkulu nako uNkulunkulu. Ngithi uNkulunkulu wabeka uJesu Kristu ezimpilweni zethu ukuthi wamthemba ukuthi uJesu mangabe beka uJesu for impilo zethu thina impilo zethu zizoyenza lento uNkulunkulu afuna yenzeke through ucoach through uJesu Kristu lo ambekile for ukuthi akwazi ukuthi asimele empilweni zethu asimele endleleni yethu. That is why uJesu kwafanele ukuthi ayihambe indlela ukuze uNkulunkulu amtruste ucoach wethu amtruste uJesu ukuthi njengoba uJesu ezoqala ayihambe le ndlela ayikho into uJesu angathi mayebuya athi ayitshela uNkulunkulu angayi-understand because u-understand indlela futhi uya-understand ukuthi labantu abekwe kubona indlela yabo ukuze bayihambe kufanele bayihambe kanjani because he has been through kuleyo ndlela. Hallelujah. Ngiyithanda kakhulu indaba kacoach ukuthi ucoach ekugcineni noma ngabe ucoach angapowerful kangakanani indaba engiyithanda kakhulu la ukuthi ucoach as much as engaba powerful kangakanani as much as engaduma kangakanani thi udumile kuthiwa hama uthi khuluma ngalowo coach uthola ukuthi hey thi ucoach nje oyisimanga but upowerful bakhe kwesinye isikhathi buyakwazi ukuthi bungayenzi sense komunye umuntu obukayo wena uyigqaja ngokuthi no this is my coach. Uthatha icoach lo wakho vele nawe uyakwazi nawe uyamazi ucoach vele makubala igama lakho li-associate with lo coach but ekugcineni uthola ukuthi wena mangabe ungenabo ubudlelwano obuhle nalo coach wakho onikezwe yena akuyenzi sense noma kuthi udume kangakanani noma kuthi unepower engakanani ucoach ekugcineni umuntu obukayo obukela leyo game mangabe sibeka ukuthi igame ebukela if wena ungenile kwi-field wangena unegama elaziwayo ukuthi ucoach ophezulu but uma ungazange uzuyilalele into eshiwo ucoach wakho ayiyenzi sense. That is why agcine confused nabantu bethi how come ucoach ophezulu ngako ucoach owaziwayo odumile but wena wenze kanje because awubungezange ube nabo ubudlelwane obuhle nayo coach. Same thing applies kuthina abantu bakaNkulunkulu ukuthi as much as sino coach wethu uJesu Kristu ngiyithande kakhulu lento ukuthi
Ngoba khona isikhathi kudala ngake ngiyibuza ukuthi khona umuntu okayigqeje ngokuthi uma kunabantu abenza izinto ey'thize benza into ey'thize alokhu bagxeka nani nani masethi mina ngiyakholwa mina anga-understand ukuthi why mina ngikholwa ngoba mina ngamkhetha uJesu akakhethwa kabili ngamkhetha mangimkhetha uJesu kabili into zami. As much as wamkhetha uJesu, if ungakwazi ukuthi ube nobudlelwane naye lo muntu owamkhetha, as much as powerful enamandla aziwa ukuthi unamandla, kuwena ngeke azabonakala amandla akhe ngoba wena awunabo ubudlelwane obuhle naye, awulaleli ama-instructions akhe, awulaleli ukuthi yiphi ama-strategies akhe ngoba phela obviously njengoba ucoach oprominent, ucoach owaziwayo unama-strategies awaziyo ukuthi ngale ndlela mabe siya kule game so atheka kanje, le game so yenza kanje, because uyakwazi nokubona before iqala igame, usuke seyazi igame ucoach ukuthi labantu esodlala nabo abantu abakanje. Same thing applies to impilo zethu. uJesu yonke that is why ethi akasinike ongaphezulu kwamandla, because usuke se-understand uJesu wazi okungale, wazi before iqala igame, uya-understand ukuthi njengamanje le mpe siya kuyona ayifana le mpadi yayizolo, le game esoyidlala namhlanje ayifana le game ebesiyidlala le sekuyi-final. Ucoach uyakwazi konke lokho. That is why ucoach even indlela akujimisa ngayo uma esuke bajimisa akabajimisi ngendlela efanayo noma kusuke kuyodlala i-final, because you understand this time akusanje ngaseqaleni kuzobe kushubile kakhulu. This is indlela efanele siyisebenzise, yizona ilentozana. Ucoach knows ama-strengths, i-strength esikuwena wena as umdlali uyena okwazi ukubona, as much as kwesinye isikhathi wena uyibona ukuthi no uma uyodlala abadlali beyothi badlala khona omunye ethi le game izobe too much, izobe khona obani uthi wena uyithemba. Ucoach can tell you ukuthi wena ofanele ukuya kuleya game, uyena okwazi ukubona i-strength esikuwena ukuthi wena ungakwazi ukumelana naleya opponent. Same thing applies kuthina abantu bakaNkulunkulu. uJesu knows ama-strengths ethu akuthina ngaphakathi, uyayazi igame, uyazi yonke into, uyazi ama-challenges, uyakwazi ukuthembile. He knows ukuthi le challenge obhekene nayo njengamanje wena umuntu ongakwazi ukuyinqoba. That is why enikeza wena engayinika omunye umuntu, because uwazi ukuthi uma engayinika lo seceleni kwakho ngeke azaze ayinqobe lempi. Lempi nje iqondene nawe, wena kuphela ongakwazi ukunqoba lempi. So ucoach understand ama-strengths akho, understand ukuthi uhluleka kuphi, uya-understand ukuthi ngeke ucoach akamthathi umdlali ayomfaka kwi-field azi kahle ukuthi uyomdayisa, because uya-understand ucoach ukuthi uma ngabe kudayisa wena ekufaka la igama lakhe yena ucoach lizolimala. That is why uma ngabe igame ihluleka, that is why uma ngabe igame kuhluliwe ngangiyibuza ukuthi why uma ngabe igame kudlala abanye abantu kodwa kusafarisha omunye umuntu. I-reason yalokho ukuthi yonke into oyenzayo njengoba ucoach emthembile abadlali bakhe, usuke ethemba abadlali bakhe ukuthi bazowina, at the same time wazi ukuthi once kwawina wena naye igama lakhe liyaphakama, so iprofile yakhe iyakhuphuka ngokuwina kwakho. Nathi abantu bakaNkulunkulu uJesu Kristu usifake empini ngoba uyazi ukuthi lempi njengoba izobe iney'hlelo abayibukayo, khona abantu ababukayo impi yakho obhekene nayo njengamanje, abayibukayo abaneshow ukuthi wena uzohluleka. And wena ma u-understand yodwa ukuthi insizwa kaNkulunkulu akakuniki okungaphezu kwamandla. Le mpo ubhekana nayo njengamanje, as much as inama-audience, ine-audience eningi efuna ukubona uhluleka, wena for the fact that ungenile kule game, for the fact that ungenile kule mpi, leyo mpi ngoba ukwazile ukungena kuyona, wena futhi ozoyinqoba, like it or not uzoyinqoba. Wena themba ukuthi okufakile empini uyena futhi ozokumela, futhi ama-tricks nama-tactics akufundise wona iwona same, wona ama-tricks lawo iwona ngawo ozonqoba ngawo. So lokhu uNkulunkulu akukhulumile kuwena akuze ukushintsha manje, kusayikona ngoba vele ukufundisile kona, uyakuthemba ukuthi wena uzonqoba ngakho. Hallelujah. Lithi likaNkulunkulu, for our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of the dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realm. Hallelujah bazalwane. You know, lezi ngiyathanda kakhulu ukuthi la umuntu o-understanda yonke lento futhi uyena lo muntu osuke ebekiwe phambi kwakho, o-understanda ukuthi wena lempi ngiyona impi mhlampe u-understand uhlobo lempi, because wena ma uwumuntu nje mhlawumbe ungangayi-understand uhlobo lempi ngoba uzabona nje udlula kube kuyisilingwane esincane, kanti lokhu kufakile empini uya-understanda exactly ukuthi lolu hlobo kakulona uhlobo mhlawumbe ukuthi ibambe nenyama negazi, mhlawumbe it's just a minor. U-understanda exactly this is not a minor. That is why futhi ekufakile wena ukuthi wena kulempi uzokwazi ukuyinqoba, khona ekufakile uyi-understandile. O-coach into engithanda ngabo, before kube ne-game, before kube nayo yonke into, they do their research.
they research, they check about the game, they check about the players, they check about the coach that they're going to be playing against, they check everything. Ukuze mase ningena ucoach akangeni empini akangena egamini engazi kwenzakala ngabani yonke that is why eshintsha even information eshintsha yonke into makuyongena egamini ukuthi yonke singena nje egamini la singena siyabaza abantu benza kanje same thing empilweni zethu usathane wonke ama tactics akhe umphathi wethu uJesu Kristu okuyena osimela empini uyawazi that is why ungena empini uKristu uJesu esekuprepare you know ukuthi ucoach when as much as ungaba no coach or powerful ube no coach oyikona konke onamandla waziwayo ungaba sempini ungaba segamini eno coach oyihlathi lo coach oyihlathi awin igame wena no coach powerful not ngoba kunenkinga etheni for the fact that lo coach oyihlathi laba abangaphansi kwalo coach oyihlathi babulayela ubuhlathi babo bakwazi ukulalela ubuhlathi babo baba nebudlelwane nobuhlathi nalo coach wabo oyihlathi naleyo yonke into yabo kodwa bakwazi ukuhlonipha kuyona for the fact that bakuhloniphile lokho bahloniphana kuloko buhlathi babo behlule wena ono powerful ono coach powerful onayo yonke into ucoach eniyaziwa ni team powerful kodwa nihlule ukuthi laba ngoba balalele lobo buhlathi babo bakwazi ukuthi banqobe same thing applies empilweni zethu you know as much as sino Jesu Christ empilweni zethu sishaya isifuba ngoJesu Christ uJesu unamandla okwenza konke uthi sinamandla okwenza konke ngayo siqinisayo so if as much as enamandla kodwa masingena kubudlelwano obuhle thina naye singahlangani naye singamlaleli singalaleli ama principles akhe singalaleli ukukhuluma kwakhe la bese impi singabhekana nayo ungaba sempini ubuhlathi ngendlela emangalisayo uthola ukuthi imsangano kube impi enjalo but for the fact that le mpi eyobhekene nayo as much as iyihlathi balalelene ebuhlathini babo bagcine bekudefeata wena onomuntu powerful kodwa awukusebenzisi you don't make use of lento nayo you don't make use of uKristu Jesu onaye awufuni ukulandela lokho akukhulumile awufuni ukulalela lokho you know if you're gaming igame kunama games abakwazi ukuthi abadlalayo badlale kwigame bewoma phile nje kuphela bahambe uthothi kune game abawoma phaka kuphela bangena egamini bawin kube nama games athi ngeke uzungela uwoma phile ungena ujime ngempela fanele ujime ngempela futhi ujima khona so cross night amasijima la iyona ngoba leyo game esoyikiswa kuyona so kuyigame ezothanda kuba tougher than the game ejwayelekile nathi abantu bakaNkulunkulu you know ukuthi kunezinto ezikwenza ukuthi njalo ekseni uvuka uthandaze usokwazi ukuba yinom nje empilweni yakho uthi uyavuka uyathandaza mawulala uyathandaza just nje sekuyinoma ejwayelekile but kunesikhathi empilweni yakho la ofana uunderstand khona ukwazi ukuzwa izwi lika coach wakho ukwazi ukuzwa izwi lika Jesu ethi this time akusafaneleke manje wenze ngendlela ejwayelekile ezama warm ups akusafanele manje ulale ngomthandazo uvuke ngomthandazo this time sekufanele manje ufast and pray usekufanele manje impi yamanje ayisafani yaseqaleni sekuyimpi serious but if ungenabo ubudlelwano obuhle noKristu Jesu wena kuyafana nje ukwazi ukubona njengamanje sekushubile kahle hle njengamanje akusafani seqaleni wena kuthi makushube ngempela wena uthi ngegama laJesu ngiyalala finish uvuke kuseni se finish awu understand njengamanje ayisekho indaba ukuthi ngiyabonga ngegama laJesu ungigcinile ngoba nami namhlanje emini sengiyalala awusekho kuleyo level njengamanje impi obhekene nayo njengamanje impi njengoba ichaza ukuthi asibhekene nenyama negazi but nemoya mhlawumbe sekuyimpi yemoya njengamanje wena you can't even see ukuthi sekuyimpi yemoya wena usathatha light usathatha kanti idinga manje i-prayer and fast so kubalekile ukuba nobudlelwane obuhle noKristu Jesu obekiwe empilweni yakho ukuthi abe ucoach wakho abe uyena okwazi ukuthi egcineni yonke into yakho akwazi ukuthi akuprepare for impi osuku uzobhekana nayo hallelujah you know ayikho into enkinga njengokuthi yonke into egcineni ifike ihambe iyadinga ukuthi iqondene nawe but egcineni mase iblame yonke umuntu obukayo akasablame ngeke ngibuke le ukuthi makuphela imidlalo akekho blame ukuthi masihlulekile i-team ethize athi kodwa ubani into yokuqala nje uyaxosha ucoach kade ucoach engazange angene egroundini sibuyela kucoach yonke sibuyela kucoach kanti egcineni ukwenza kwala abade bekwenza ezabantwana bakaNkulunkulu thina de singenile ezintweni sabukaniseka senza izinto ezweni ekugcineni igama likaKristu Jesu lona elihlazekayo kanti ithina esenze into wrong but kugcine kuhlazeka umnikazi wempi kanti thina masiba nokuxhumana noKristu Jesu yonke into as much as thina sijabula nathi esayidini lethu but uKristu Jesu uyalithola udumo ngokwenza kahle kwethu uKristu Jesu uyalithola udumo so kubalekele kakhulu ukuthi masibantwana bakaNkulunkulu sibe abantwana bakaNkulunkulu aba-understandayo ukuthi asisisempini
njengoba sisempini siyamdinga ozosiprepare for impi ukuze sikwazi ukuyinqoba impi. Hallelujah bazalwane. Ngithanda kakhulu lento ukuthi ucoach into ebaluleke coach ayikho into ongakwazi ukuyenza usahlula ukurespecta your coach. There is nothing ongakwazi ukuyenza. Mawuhlula ukumrespecta nje isha ukuthi ukhuluma yini ngeke uze umuzwe futhi ngeze ukusize ngalutho as much as ngabe right but for the fact that awumrespect ngeke uzokwazi ukunqoba. There is nothing ongeke umuzwe nje in fact ngoba wena you don't have a respect. So ngiyayithanda izwi kaNkulunkulu kakhulu ukuthi si understand masabantwana kaNkulunkulu ukuthi asimrespecteni umoya, asimrespecte uNkulunkulu uqobo lwakhe, asimrespecte uKristu Jesu uqobo lwakhe, asimlalele kuyona yonke into uNkulunkulu ayikhulumayo nempilo zethu ngoba by doing that siyakwazi ukunqoba izinto nebesingeke sikwazi ukuyinqoba thina ngamandla ethu nangokucabanga kwethu. But for ukuthi simrespectile yena, samhlonipha, samlalela, siyakwazi ukuthi sikwazi ukunqoba izinto. Ngeke ngacheck la ngicheck indaba ye-respect ukuthi ayikho into ebaluleke njenge-respect noma bekuthiwa kuyini. It's very important to respect, especially abantu ababekiwe phambi kwakho, as abantu uNkulunkulu ababekile phambi kwakho, you have to respect bona ukuze ukwazi ukunqoba izinto eziningi. I was reading ngendaba ye-respect. I-respect is to listen, ukulalela. Ukurespecta kunezinto eziningi, ukulalela. Kubalulekile ukuthi umntwana kaNkulunkulu umntwana kaNkulunkulu olalelayo, ulalela obekiwe phambi kwakho, even ukwazi ukulala even into ezikamoya. Ukwazi ukulalela ukukhuluma kaNkulunkulu. Ngendlela ungabi umzalwane ukuthi noma uNkulunkulu esekhulumile into iqondene nawe ngqo, uthothola njalo kuhlale kudlula nje kuwena. Awukwazi ukuhlukanisa ukuthi le nto kaNkulunkulu ukhuluma nami ngqo konke kuyadlulisa, awunayo iskill sokulalela. That is number one. Respect is to affirm bazalwane. Ukwazi affirm, to respect is to serve. Ukurespecta is to be kind, to be polite, to be thankful. Ayikho into eyinkinga nje abantwana kaNkulunkulu that ube umzalwane ongakwazi ukubonga. Yonke into wena uyakhala. Yonke into uyacela maqeda ucela uyakhala. Awukazi umbonga uNkulunkulu. Mubonga uNkulunkulu lezi zinto kwewadlula kuzona uNkulunkulu wanqobela kuzona. You need to thank God for lokho. Iba umzalwane okwaziyo ukuappreciate nomzalwane okwazi ukubonga. Ngoba mawuhloko ukubonga lokhu uNkulunkulu asakudlulise kona manje. And ukuthatha light ucabanga ukuthi nje lo wadlulise kona hayi vele bekuzodlula. Hey ngasinda laphana sekudlulile njalo awukubongi. Naloko sakufuna okunye okudingayo kuzoba inkinga ukubona ngoba ngeke ngingafiki kuzokwenzeka vele uNkulunkulu sithembisile okuhle unamacebo amahle ngempilo zethu vele kuzokwenzeka. The only problem ezokwenzeka ukuthi noma sekufikile ngeke uzube nayo lento yokuba satisfied ngaphakathi, ngeke uzukwazi ukubona ukuthi how seku right, ngeke uzuyifile lento yokujabula ngaphakathi because awuyijwayezanga ukubonga, awuyijwayezanga ukuappreciate even into ezincane uNkulunkulu akwenzela zona ngoba zona zikhona uzokwenzela futhi usazokwenzela futhi nalempo odlula kuyona even manje obhekene nayo njengamanje uzoyinqoba but zijwayeze ukubonga. Zijwayeze ukubonga ngoba once wayijwayeza ukubonga yonke into uyakwazi ukakhonolisa, uyakwazi ukubona ukuthi hayibo benginalento, benginale challenge. Mase udlule kule challenge umbonga uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi, be thankful, mbonga uNkulunkulu ngakho konke akwenzela kona ngoba uNkulunkulu uzonqobela uthi konke uyasithwalela yena. And that is true, uyasithwalela. But ngeke uzukubona ukuthwalelwa mawusahlula ukubonga because noma ukuthwaleliwe wena ubone ngathi uthi khona mhlawumbe la kushoda khona befana ngabe kwenzeke kanjena awukho thankful, awukuthokozeli lokhu uNkulunkulu be thankful, ubonga uNkulunkulu akwenzele kona, mubonge. Thank your coach ngokukutrainer, mbonga uNkulunkulu ngokukutrainer. Thank your coach ngokungena efieldini wayinqoba impi wawina. Be thankful ngakho konke uNkulunkulu akwenzela kona ngoba egcineni konke okwenzayo konke kubuyela kuwena uNkulunkulu. The time wena uba happy, the time wena uyinqoba impi wena uzojabula, at the same time udumo liya kuKristu Jesu. So it's very important masabantwana kaNkulunkulu to understand ukuthi ayikho into ebaluleke nje abantwana kaNkulunkulu abarespectayo, abarespecta konke okubekiwe phambi kwethu, abarespecta ababekiwe phambi kwethu, barespect uKristu Jesu ngoba once one respect ukwazi communication yakhe iflow kahle. Once one respect yonke into iyaflowa, uba nokuxhumana okuhle. Yiloko nje ngifisa kakhulu namhlanje ukuthi ake si-amende i-relationship yethu noKristu Jesu, ake siyilungise i-relationship noKristu Jesu, ake singabe abantu esijaha ngokuthi kuveze kubantu ukuthi siyakholwa kodwa ama-results angabonakali. Mina ngikuthanda ukuba umzalwane, mina angithandi ukuthi ngitshele abantu mangifika hayi umntwana kaNkulunkulu osindisiwe-ke mina bazalwane, ngifuna umuntu ayisholo yena athi ayi kodwa kukhona okuhlukile kuwena. Angifuni ukuba umntwana kaNkulunkulu odabukisayo osewazi umlebule eqhamuka mangiqhamuka lapha sengivane ngisenesimo sokutsheka nje sokubona ukuthi hayi cha uNkulunkulu wami umntwana kaNkulunkulu. I don't like that. Mina ngifuna lokho okuhle nokuphelele ukubone kumina ukuze wena ufise lento mina engiphila ngayo, then ukuthi mina ngike ngiqale because yazi umuntu mawuqala phansi umchazela
uthi kufana nokuthi nje uchazele umuntu ufuna ukumchazela ukuthi umuntu hayi mina nginalokhu mina that is not right. Once waqala wachaza kusho into ekuwena ibonakala. Wena fanele njalo why wena njalo mawufika kubantu fanele uchaze ukuthi wena usindiswe kakhulu wena usuyinto abantu abakubona uhamba njengaye abakubona wenzisa kwakhe abafile abayifise lento ukuthi hey le ndoda le ndlela yenza ngayo nendlela into zayihamba ngayo ngiyayifisa ngaleyo ndlela iyona ndlela engibona ukuthi iyona ndlela engaba right kakhulu engakwazi ukusiza even abantu abaningi not ukuthi wena njalo uzobachazela awungakubachazela akutry and practice ukuthi ube isibani ube yilokhu okufanele ngabe uyikhona izimpi uyinqobe ngalendlela ukuthi nobe kade ebuka nobe kade engakholwa athi ngenxa yalo mntwana ngenxa yakho ngenxa ekubone wena ekubonile unqoba uyekile ukukhuluma izinto unnecessary wakhuluma ukuphila ngaso sonke isikhathi wakhuluma into yokuphila esimene sibonakala sifile wena wakhuluma ukuphila wayihamba lendlela waze wabonakala wonke umuntu afuna ukuphenduka akeke abantu baphenduke ngawe ngale nje kokukhuluma kwakho bekubuka nje baphenduke bakhetha uKristu Jesu. Bazalwane ngalokho ngiyabonga kakhulu. Ilokho nje nginako namhlanje ukuthi ake silayeleni ucoach wethu bazalwane. Ucoach wethu uyawazi ama-strengths ethu, uyakwazi ukuhluleka kwethu, uyakwazi konke omaqondana nempilo yakho. Lokho akufaka kukho uyazi wena uzokunqoba ngoba uyakwazi bengekaze akufake kuleyo mpi kanti akakuthembi. Ukufake ngoba uyakwazi ukuthi wena kuphela omunye bengekayinqobe kodwa wena uzokwazi ukuyinqoba. Inkosi yomusa inibusise. Amen.